shosho mfuthi urosesperene shashazo namzota singane yakho noma kamoto sithethe video nizozola lapha na rensi izwakalisa ilakalayo ngabantu ogama labo uphakela umthakathi ungezwe uJesinsa nabanye abaningi abalisola nabantu bokufika abakuleli abathi abantu bokufika abahande lethi zisho lokusho lapha ukuthi uma kokuthi umuntu oxosha abantu abokufika uthi abokufika kanjani futhi obhuti bakho actually. So what is wrong with you? Asingane khona uma kama silele video share lapha comment section sikuthina ubhala wakho because then sizwa ithi oh no if uxosha umuntu wokufika shame on you. Abantu abahola imarch and march nibuke lo tata obizwa ngophakela umthakathi uthengelwe unyanyavu lemoto ka 1.3 million for lo msebenzi awenzayo wokuthi kushaywe kuhlaselwe omakhelwane. Ngakho ke siya memezela ke bahlala ukuthi umuntu olwa nabantu bangaphandle abantu abamnyama bafana nabo ngoba esaba iqhwaga lezi ezimhlophe esaba ezinye izizwe ezingafani naye uyigwala iqiniso alikho kuye. Uma uwumZulu ujabuliswa ukuthi kushawa abantu bangaphandle iyeza igame yakho. Uma umpedi uyishangane umXhosa ujabulisa ukuthi kushawa abantu bangaphandle bayeza ongizwe nakuwe.